Hallelujah. Amen. Ngithanda ukubingelela ebandla ni rata kupushela kereke za Xikwembu RGC. Hallelujah. Khona Jesus. RGC. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Ngithanda ukubingelela ibandla endini yombumbi. Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngibingelela ibandla Army of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngibingelela ibandla. Nani niyafuna futhi. Yebo kunjalo bafundisi. Thank you Jesus. Ngibingelela ibandla. Amen. Hallelujah. Abo mamkoma. Thank you Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Abo owami. Nkosi Jesu. Igama lika Jesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Abo baba umhlathi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibingelela umamkoma, ngibingelela omama. Amen. Ngibingelela uSingobile, ngibingelela abantu abasha. Jesus. Ngibingelela owami, ngibingelela iSunday School. Amen. Ngibingelela ubaba umhlathi. Amen. Ngibingelela abo baba. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngibingelela egameni ofeli wethu Jesu Christ. Hallelujah. Jesus. Ngiyamthanda. Jesus. Misasekile. Nibahle. Hallelujah. Jesus. Hayi nibahle. Nisile. Nisho nithi sibahle. Hallelujah. Nisasekile. Jesus. Ngibingelela uMamkosi. Amen. Jesus. uMamkosi. Jesus. Hallelujah. Amen. Abakwazi Mamkosi. Abamama. Ngibingelela uMamkosi. Ngegama lika Jesu. Amen. Siyabonga mama. Thank you, Siyabonga ukusithanda. Yes. Siyabonga. Yes. Siyakuthanda. Ye- Sithanda ukudlula wena. Yes. Hallelujah. Jesus. Ngibingelela nje ngithanda ukuya ezweni lenkosi. Idayari la hosi. Yilemvuselelweni. Sisemvuselelweni. Sisemvuselelweni. Lokhu yilemvuselelweni. Uma sisemvuselelweni, Ifanele ivuka. kumele sivuke. Hallelujah. Jesus. Ungahuma imvuselelweni wayehlelile. Ungaphuma emvuselelweni usalele. Awunid. Awungizwa. Monday to Saturday. Ulokhu upushiwa. Monday to Saturday ulokhu uyavuswa. Kutaza kuyalamvuselelo wayehlelile ke. Kuzoze kuphela imvuselelo usalele na. Ungavumi. Ungaphumeli. Ungavumi. Ungaphumeli. One of the day. Ngelisiku lomanyana. Kuba na siku leri utakaba uteke rona upfuka rona. Hallelujah. Zivukele wena. uNkulunkulu asize. Hallelujah. Jesus. Xikwembu. Sizoyezwini lenkosi. Ngilava kuyavulavula na wena na mina makweru. Ngifuna ukukhuluma nawe nami mntana sekhaya. Imakalenge. Ngendaba ethi Titsolo ta Xikwembu. umusa kaNkulunkulu Tiyanelile. usanele. Hallelujah. Hallelujah. Nilititsolo tiyanelile. Nili nithi umusa kaNkulunkulu usanele. Ungakhathazeki uthi lokhu nalokhu ya nithi kuwe atitsolo Ungahlupheki kulesiyana nasona umusa kaNkulunkulu usanele. Jesus. Be strong. Tiya Ikuba titsolo tiyanelile. ngoba umusa usanele. Atitsolo tiyanela avutongweni bya. Umusa usanele empilweni zethu. Xikwembu ayititsongo. Umusa kaNkulunkulu awukho mncane. Atitsongo Xikwembu atihlawuli. Umusa kaNkulunkulu awukhethi. Tiyanele inkwebu. Usanele sonke. Tiyanele inkwebu. Usanele sonke. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Xikwembu. Ngicela sifundise lenkosi. Isaiah 50 no. Ku-Isaiah 59. Nikomena ya John
dyondza rito ra Xikwembu lo ta ka dyondza a ri dyondzela kahle hi twa kahle haleluya akufunda izwi lenkosi ozosifundela asifundele nje simo kahle so nikombela nambi hi nga dyondza ntsena hi Xizulu na English maybe noma ngesizulu nange English after English verse 1 phela verse 1 Isaiah 59 verse 1. yeah Surely the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. amen hallelujah Isaiah 59 verse 1. yeah Bheka isandla sika Jehova sifinyeziwe ukuba singasindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. haleluya Jesus voko ra Xikwembu a ri finyekanga isandla sika Jehova asifinyeziwe a ku va xi nga swi koti ku yi ponisa ukuba singasindi na ndleve ya yena a yi pfalekanga nendlebe yakhe ayinzima ku va nga twi loko hina hi khongele ka yena ukuba angezwa uma sikhuleka kuye a xa vunharhu leswaku tintswalo ti yanelile into yesithathu ukuthi umusa usanele haleluya so mina i ncini xi endlaka swa ku ni nga kumi tintswalo ka Xikwembu haleluya hikuva tintswalo ta yena ti yanelile ngokuba umusa wakhe wanele na yena ni ni voko ra yena ri khwanyalanga lithi izwi lakhe isandla sakhe sifinyeziwe yatwa nendlebe yakhe yezwa haleluya Jesus ile mvuselelweni sisemvuselelweni khongeli kangaki ukhuleke kangaki khongelela nchumu xi nga endleki ukhulekela into engayenzeki haleluya Jesus ni ri voko ra yena ri khwanyalanga ngithi isandla sakhe sifinyeziwe ndleve ya yena yatwa indlebe yakhe yezwa ku khongela ka wena ukuthi ilalele ukuthi ucela uthini khongeli kangaki swi nga humeleli manje ukhuleke kangaki kwangayenzeka haleluya mini namuntlha mina namhlanje uya ni ku byela ngibuya ngikutshele tintswalo ta yena ti yanelile umusa wakho usanele haleluya Jesus tintswalo ta yena ti yanelile umusa wakho usanele Jesus Jesus a wu kumbe awungizwa kahle mina araka Jehova voko ngithi isandla sika Jehova seketaka swa ku ri tetana akusile into ukuthi nje lulamile liluliwe aku va ri ku fikelela ukuthi lifinyelele la ukhona ndleve ya yena nendlebe yakhe ufale ku wena iyakuzwa ukumemeza kwakho haleluya Jesus tintswalo ta yena ta yanele umusa wakho usanele haleluya Jesus andisitivi angazi swa ku i ncini xi endlaka ukuthi yini into yenza a ku va leswi swi khongelelaka ukuthi lento ayikhulekelayo a swi kumi ungayitholi leswi xi tivaka kepha ngikwaziyo za Jehova isandla sika Jehova lulamile asifinyeziwe sikufinyelela la ukhona ndleve yaka kwakhe indlebe yakhe yingisa loko iyezwa na ukhuleka haleluya haleluya tintswalo futhi nomusa wakhe haleluya ukwanele Jesus haleluya my God yini yenza swa ku xikhongelo xa wena xi nga hlaya yini yenza ukuthi ukukhuleka ungaphendulile hikuva tintswalo ta yena ta anela ngokuba umusa wakho usanele a hi titsongo awumusimnani loko a nyika loya nyika awupheli unika lonika usanela sonke lesandla sakhe siluliwe ukuba sifinyelele kithi then wena yini eyenza ukuthi shintsha isimo sakho bekisisa la u nga kona ukisisa la ukhona ni ku hlamula swihlamulo swinharhu ngifuna ukuphendula izinto ezintathu ni ni voko ra Jehova ra fika la u nga ngithi kona isandla sika Jehova siyafika la ukhona ndleve ya yena ya kutwa khongela ka wena indlebe yakhe yeza ukukhuleka kwakho asa ugamu tintswalo tani eyokugcina umusa wakho ukwanele endeni ncini xi endlaka u nga hlamuleki and then yini eyenza ukuthi ungaphenduleki uma ukhuleka
Jehova ahlawula kubaphikisa ukuba uJehova aphendule yini propose yamvuselelo lengane ithi purpose yale mvuselelo esinayo uJehova ufuna ukwenza umusa empilweni zabantu ngokuya ngokwezidingo zabo. My God, angazi isidingo sakho, angikwazi ukufisa kwakho, ikhule kwazi Nkosi yami wena uyazi Jesus. Oh yes Lord. Hey, lavisisa lesithodaka bukisisa lokushodayo nitenta kudzwela namuntu ngiza leswo awukaungahlamuleki ukuthi hayi ukuthi awuphenduleki Jehova ngasikoti ngoba uJehova ngazi mhlawumbe engakuzwa uyakuzwa futhi isandla sakhe siyafika kuwe. Ngitshela indaba awumboni uJehova ufika la ukhona usukhuleka kwakho awamkeli awumboni Yesu Jesu. Hallelujah. Hey, hallelujah. Okay. Sis. Ngicela amanzi. Kopela amanzi. Gijima. Thuthuma. Ngicela amanzi. Labisa mina. Sis, ngicela amanzi. Sisi ngikopela amanzi. Sis, ngicela amanzi. Sisi ngikopela amanzi. Yo, mile yo. No, ni totora, sisi ngikopela amanzi. Nkosi Jesu. Mile yo. Ni totora. Sisi ngicela amanzi. Sisi ngikopela amanzi. Hey, nakarala. Hallelujah. Ufikile mato afika. Ambone alimchubukanga. Ngiloko ngiyakophe. Ngiyamemeza. Ngiyatela. Ngizompethana. Angiboni. Ayikufocus kulestela kuye. Ngikopela kawe. Ifo angijubukela. Hey, boss. Ufocus wini. Ufocus kuphi? UJehova wahlamula. Yehova afike imila inhlamulo yawena. Awumboni. Funa amatihlo. Utabona. Titshala utasikwembu. Hallelujah. Hallelujah. Sitsha apozisa umzakade Kuyenza. sitsukwenza. Hallelujah. Jesus. Jehova mina ngalithi. Mina Yehova Jehova ngalithi. mina ngalibona. uJehova ngangibona. Awuwenela. Ngiyamemeza. Uyakuzwa. uNkulunkulu uyakuzwa. Uyaphendula. Uyahlawahlamula. Hallelujah. Jesus. Ukwela umusa uNkulunkulu. Atele titsha. Uyazi ubheka Akwathi ubuke imuntu. Sakombela kasosi. Hey. Ngizonika lona ngoba Athi lona kamnyika. Amayi ngalokho. Hallelujah. Mawucela uyakunika uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Jesus. But wena ubhekephi? Labise Ucela kwi. umephi? Ukombela na unyime kwi. Ucela ume kanjani noNkulunkulu? Ukombela unyime njani na sikwembu. Ngicela ngoba ngithemba yena. Into ngithi sisicela amanzi azana amanzi amelana. Hey, lo muntu lena kahle ucela amanzi mama. Sawuchithile umile namanzi. Usambi ucela amanzi. Hallelujah. Uthembe bani kahle kahle. Yes. Ngimcela ngithemba ukuthi uzowaletha. Yebo. Ulokumbona thaba sengathatha nawe. Uphathe iglass namanzi azokunikeza. Yes. Ngiyangimdawude. Hey, boss. Hey, boss. Ukusheshayo. Hey, boss.
kuphi noNkulunkulu unyime kwini na Xikwembu imo lavutana na Xikwembu imo bhekana noNkulunkulu kuphela hikusa rito la Xikwembu ri ndlevi la yena ya ngoba izwi lankulu lithi indlebe yakhe navoko ra yena ra fika nesandla sakhe siyafika la ukhona kunyika leswi ukuthi akunike lento oyicelayo. probleme ku unyime kwi Iproblem ukuthi ume kuphi lavutanga awumbhekanga sithi position ya shintshi kuma kwakho Jesus ishama yetshela ya shintshi kwenza kwakho utabona lokhu hlamulo ya wena ingayeni Izwi. amuse vuton'wini bya ufuna hina ukwenza umusa empilweni yethu atafika nomusa wa yena wena atafika uzofika wakhe asithuya Xikwembu xi hi pfuna uNkulunkulu asize Xikwembu xi hi pfuna uNkulunkulu asize bomama bomamani abekho haleluya mama la unomntwana bomama sinitshele nje ukhona umama uke wabhisika umntana ucela se-toilet akona yile tshama ka nyika n'wana xinkwa a kombela na le toilet mama ncele sinkwa gijima nesinkwa yomnika uyahlanya if uyakuyenza lokho awukho right kahle yeah if uyakuyenza ugijima nesinkwa yonika umntana se-toilet yeah uyenza amanyana uyomnika isinko ukuthi adle hayi ikhanda likho right Yeah. uNkulunkulu wethu uright yebo phuma emanyaleni yeah bese utshela kahle kweposition yes yebo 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 Jesus he's a maker Jesus yes Uma position right yeah uhlala noNkulunkulu ucela yebo Jesus hallelujah yes hey mina umshado ngiyitholi mina ucela umshado ume nobani yeah messages ulinda lo uza kuNkulunkulu uzobangani yeah hey ume nomuntu hey boss Jesus. Hey. Hey. Hey, boss. Hey. Yamakoskas. Hey. Hey. Yeah. Hey, le usadlala elenziwe ngamaplastiki wesinkwa. Yeah. Kanda. Yes. Yeah. Hey. Hey. Messages. Messages. Hey, uthatha umntana abantu amenza ibhola lamaplastiki. Hey. La metlanga mara msana lapsha kahle. Yebo. Jesus. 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 Silani ukuthi sizotshintsha izinto. Yilapho kuyatshintsha mayendlela. Sivuseleleni sifuna ukutshintsha izinto. Yile kuvuselele ukuthi ngiyitshintsha. Sifuna ukuthatha iposition eyi. Yila kuteka amasunguli akahle. Buye
vuyela vuya ka position ka masungulo ya gago o kombela o le kahle Bibele lithi sibe ngcwele ngoba uJehova ungcwele sibe ngcwele ngoba Ujehova wathi ungcwele uJehova uzokunika izinto ezirayithi unezinto ezirongo ngeke nawe futhi udodi nje kepha uJehova ukunike ungcwele kakhulu ukuthi akavumela leyo nto sijukuma sichukwenza sichiposition Jesus hayi mina Jesus iposition yakho noNkulunkulu Jesus. Change the way you do things. Sichukwenza. Hlolisisa lento ethi kuJehova. Jesus. Lento ezokuthembisa yona. uNkulunkulu akakhethi buso kamuntu. Isandla sakhe sifinyeziwe. Umusa wakho usanele. Noma umemeza uyakuzwa. Mara yini into eyenza ukuthi wena noNkulunkulu ungaphenduleki. Shintsha iposition. Mephume ngapha ulabheke ngapha. Ushintshe ubhekane naye ubuso nobuso. Uma ekhuluma lo kabulabula nawe. Alibalabuli noshe. Nathemba wanitwa sikwembu. And annaluthi amachumu. Akunachumu. Ungathunga chumu bakunene. Uwe uthi uNkulunkulu angeke akuphendule. Enkosi. Shintshukwena. Shintshuku. Jesus. uNkulunkulu asize. Angeke asiyeke. Lithela iBhayibheli. Labathemba uJehova. Akabafaka ehlasweni. Hallelujah. Akavumi ingathi. Jesus. Oh yes Lord. Hey. Umenjani noNkulunkulu? Ijani relationship yakho noNkulunkulu. Yini eyenza blockage ukuphendula? Yini lento eyenza ukuthi ungabi ne relationship noNkulunkulu? Hallelujah. Nkosi Jesu. Ake sishintshe ukwenza. Senze ngendlela kaNkulunkulu. Senze ngomkhuba wakhe. Sizobona mangaba ngeke asiphendule. Uwenze kahle uma bala kusuwana mina. Sengisho wena mamsibili. Oh mina baba sibili. Amen. Jesus. Hallelujah. Phela 2 months, 3 months, 6 months. Angayithengi impuphu endlini. Ngibhekene hlele naye akathengeni impuphu endlini. Uthi ucabanga ukuthi ngizodlala. Nkosi Jesu. Phela ngeke kuyenze. Hayi ngiyayithenga. Angeke kuyenze. Hallelujah. Ngeke kuyenze. Jesus. Mina akukho umunye uzothi ngithengele impuphu. Yebo. Jesus. Yebo. Yebo futhi ngiyayithenga. Jesus. Yebo. Yes. Jesus. Thank you Jesus. Yebo. Hallelujah. Futhi ngiyayithenga. Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu wathi angeke asiyeke. Uma sihlele sibheke yena. Sithembe yena kuphela. Uyazi uJehova ukuthi akekho omunye siya kuye. Asiphume ebusuku.
haleluya. Hey, izothulelana. Ngoba uma ngizembemeza abheke athi avela pay attention. Uyazi ukuthi njengoba ngimemeza kuyi akukho la ngizojika ngiyakhona, akekho umakhwapheni. Ngithembe yena kuphela. uJehova akabaphendula abantu laba neplan B, laba basaba kuye basi ukuthi bangenzela ukuJehova unephisi. Uyazi ukuthi laba uJehova akayenzi uzoyezama ngalo. Ayikhethi isikhathi ngokumemeza kuJehova. Babi position eyi-1 uhlale kuye. Mighty Jesus, mighty Jesus, mighty Jesus. Kwelinye ilizwi khona nakwa-Isaya uthi uJehova bekade ngizimisele ungakateli uzimisele ukuphendula. Mara-ke zabo abatelanga uthi mina bengizimisele ukuthi ngibaphendule, mara bakhona abatelanga ngoba bathembe okunye. Amandla wami abathembi. Isandla sikaJehova siyakwazi ukufinyelela kuwe. Ngizele lokho sokutshela ukususa amadawuti wakho ukuthi akusiyisandla sikaJehova esinenkinga, akusiyindlela kaJehova engezwa, akusiwumusa omncane, kepha zihlolisise wena kungani ngime kahle noJehova na, ngithembe yena kuphela na. Jesus mfundisi uJohannes bangwana bathemba ngathula, hayi unalona lo akanathula, bathi nokuthamseka kaSpoti akhona umuntu lahabuthi isinkulu abangwana litshela habana silo ulo umuntu osinali rato kamile hana silo ifaru yakuthenga hana silo hakhona umuntu yakisisi hakhona urata ratisisi hakhona uthemba rathembisise hakhona. Bese uJesu uNkulunkulu asisize yini maka yakho ekaShikwembu manje kingi uthatha bahawu komreni a small thing lithi iBhayibheli zonke kuNkulunkulu is possible. Lithi konke, yes Lord, konke, yes Lord, konke, yonke package konke kuyenzeke. Oh yes Lord, zwisisa le ndaba yakho konke, everything. Oh yes Jesus. Abanye bathi uNkulunkulu uyasizwa. Hey, bebakhona bakadala izulu nomhlaba umsebalite bamthusa hadiye kokwaha abadiyani wena today wena unyaka kumthusa uphilonyana busathusa insilo. Oh Jesus, hallelujah. uNkulunkulu hallelujah. Themba uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Ngifuna ukumema ukuthi shintshe iposition, richenje mayebo ningabuyelani, richenje relationship
siyalirali nani mudini Vamana na vapapai va swi tiva kahle. bomama nabobaba nazi Va kahle sungula ku namolara. ukuthi babatala badate Swilo va swi vona swi nga fambi kahle. izinto basibona zingahambi kahle Oyike. bebayenza njani Amahuma ka swona. bebavele baphume kukho Hallelujah. Jesus Ani ku u lavita kahle swa ku lwetisela ku ana mbili ushaya. amisiyabheka umuntu uma uthandana naye ukuthi lo unalokupheka noma unomuntu Fambisa kahle. ungahambisa kahle lo Hallelujah. amen Vagama va swi vona swa ku leswi nge swi nga tanisa. and then badiscover ukuthi mina nalo ngathi asiyindawo Hallelujah. Hikuva a va pfumelelani. ngoba Abathembani. abathembani Sayansi ni ku yini ni huma ka athi swona. kufanele mphume kule nto le Hallelujah. Kutani wena utshembe mani. wena uthembekani kulo onayo Hallelujah. A wu swi koti ku va ka Xikwembu. awukwazi uba kunkulunkulu ube uthembe ezinye izinto awukwazi uba kunkulunkulu ungamthembi Hallelujah. amen Tinsonta yena tiya le. thank you Jesus umusa wakho sane Amehlo. Lamatihlo bona musa wa Xikwembu vuton'wini bya wena. vula amehlo ubona umusa kankulunkulu empilweni yakho Oh yes Lord. Purpose yini? ipurpose yini Jehova la ku endla musa. ujehova ufuna ukwenza umusa Mayelana ni xidingo xa wena. njengokwesidingo sakho Tivi mina wa Xikwembu. angazi mina ukuthi udingani Leswi ta nga ku byela pfula kepha matihlo. ngizokutshela vula amehlo Loko vo ta vona tintswalo Xikwembu xi le ukuthi ubone umusa unkulunkulu afuna pfula ukwenzeka matihlo. vula amehlo Jehova ntsena. ubheka ujehova Utshemba wedwa Jehova ntsena. uthemba ujehova Uyamdlala wedwa mhaka ya wena ka udlala Xikwembu. indaba yakho Kutani yena ta tirha. yena uzos Ulamtela. ubheke kuyo Hallelujah. Jesus Focus ka leswi nga ka swona. fokasa kuloko kukho Focus ka Xikwembu Nkulunkulu. fokasa kunkulunkulu Amehlo Xikwembu xa vukhulu. vula amehlo unkulunkulu akusize Hikuva nga fanga tindlela. ngoba indlela zakhe azifanelanga A nga na mboko ri nga khanyanga. isandla sakhe asifinyeziwe Hallelujah. mighty Loko Jesus wo teka mhaka leyi namuntlha. ngifuna uthathe le ndaba namhlanje Leswaku mboko ra Xikwembu ri kona vuton'wini bya wena. ukuthi isandla sikankulunkulu sikhona empilweni yakho Ti kona vuton'wini bya wena. indlebe zakho zikhona empilweni yakho Yazi. ya A wu dingi ku huwelela. awudingi ukumemeza Ngiyacela Nkulunkulu uthi ngiyacela ngiyacela nkulunkulu Nkulunkulu ngiyacela. nkulunkulu ngiyacela uyakuzwa inside you la ukhona Jesus Lofana ku swi endla. okumele ukwenze Pfula matihlo. vula amehlo Ubona tintswalo Xikwembu xi ubona nga umusa kankulunkulu haleluya Pfula matihlo. vula amehlo Cinca position. shintsha iposition yakho Cinca maendlelo. shintsha ukwenza kwakho Themba Xikwembu hi mbilu ya wena hinkwayo. themba unkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke Bya wena ka Xikwembu. beka impilo yakho esandleni sikankulunkulu yena uzoyenza Tshembekile. thembekile Tshembekile. thembekile Jesus Akadoshi la hi funda kona. kuverse 2 la bekade sifunda khona Yini konje mama? verse 2 Hallelujah. yebo Hey Nkosi yami. Hallelujah. Jesus I love mfumo wa Xikwembu kusungula. Eka Matthew 6 maybe verse asiyifundi. Asiyifundi le. 33. verse 33 asiyifundi Lavani mfumo wa Xikwembu. uthi funani umbuso kankulunkulu nokulunga kwakhe Yini xa ku rhanga evuton'wini bya wena yini na? qala empilweni yakho Incini xa ku sungula evuton'wini bya yini wena? yokuqala ifoundation yempilo yakho lento oyifunayo kunokuthi uyofuna izinto zikankulunkulu ufuna abanye izinto abazitholi hayi ngoba bafuna ingoba bangafuna unkulunkulu bafuna izinto zikankulunkulu Nkosi uJesu ngingakuthengela indakwakhela irumu ungasomntanami Nkosi uJesu hey ngeke Jehova nikala bamtivaka uJehova unikala babamaziyo naye bama abazi Hallelujah. Abamjula uNkulunkulu. funa unkulunkulu Jehova lokunirhandza uthi Jehova mawuthanda umfuni gcina amazwi akhe uyayigcina na umthetho wakhe Jesus uma umntwana kaNkulunkulu ungafuni izinto zikaNkulunkulu funa umbuso wakhe kuqala ufune yena kuqala uyenza intando yakhe kuqala yena uyazi ukuthi lo mntwana wami lophi longakini ufanele ngoba ucela amakhaphatha akadawuti ukathethela ngoba uyazi ukuthi umntana uyakwazi uJehova
Jehova na. Njalo. Hallelujah. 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 Arangihluleki. Uthi akahluleki. Eh, Futhi anifumali. futhi akasweli Hallelujah. Hallelujah. Akuba yinika. ukuthi asinike. Kambe yini konje yini vele iyenza ukuthi singatholi? Yini into enza ukuthi Uba semanyaleni. Nkosi uJesu. Verse 2. Verse 2. Yebo. Bheka isandla sakhe, bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Hallelujah. Mina ngifuna nokukhuluma ngaye. Yeah. iBhayibheli selishiya. Bhayibheli likhulumile. Angazi mina ukuthi ubuphi ububi la khona wena Uyazi ukuthi umekubuphi bubi? Hey. The whole thing mina ngizokutshela yona ukuthi tshintsha. Unzuka. Tshintsha kuyendla. Shithi kwenza. Tshintsha position. Shithi position. Kubhile libuluka iBhayibheli mina Lo niriti. bubo kukhulunywa iBhayibheli angazi. Anitivi. Mina ngazi. Tibalaka kwa. Ngazi kwami. Hallelujah. Jesus. Nitibalaka manike. Ngazi ububi bakabani. Yakamina. Nitakhongelela lo. Ngizokhulekela bona. Alaka kwa kushitibi wa Ububi iwe. bakho bazwa wewe. Kujela so. Mina Tshintsha ngizokhona. position. Shintsha. Alangahluleki. Utakahluleki. Kunamaka isibela. Mara besivalelayo. Wena na yena. Isandla sakho. Muva makale. Shintsha lokho kuvalelayo. Fala. Usamakale. Lokho kufaka division. Hey. Hallelujah. Jesus. Alishabuli ifishini. Uthi impendulo ifikile. Mara kuna hlambu. Mara kunobonda la. Hey, Into sokuhlambula wena engafiki. Uthi impendulo yakho ingafiki. Kuna matisu ususa. Vula amehlo. Ukhiphe Ususa bonda. lesenzaka kwahlangana Iyenza ukuthi nikhiphe lento enza ukuthi ungahlangani noNkulunkulu. lesiteleti uNkulunkulu wethu ugcwele umusa. ayirasa nilokhu yari bajoy. Usithanda sisasebabi. Ayirasa nilokhu ingasemjiba. Ayirasa nilokhu ingafabendlela Noma singabahambi. yona lokhu yikhongela. Yingakho masikhule kuyasiphendula. Makabile sifa lenaka. Zinto ezibhalayo. Izayina butomi. Impilo yethu. Ayitshitsheni. Asishintsheni. Jesus. Hey, asishintshe. Hallelujah. Jesus. Ayitshitsheni sikwamshipuna. Kujora ino leriphalela kartiba. Ububi bethu obusivalela isiyabazi. Akuyenhlakayina kuyiphalela kaya Ukwenza kutiba. kwethu okusivalela isiyakwazi. Akuthi kuwumwana. Akwazi omunye umuntu. Yithi abanikazi esazile. Hallelujah. Jesus. Akukala nkona zasikwembu tiyana nakasikarikayi. Ukushoda uNkulunkulu kithi siyazi ukuthi kwenziwa yini. Omunye akazi thina siyazi. Tshintsha siyimo. Shintsha ukuma. Tshintsha siyimo. Shintsha ukuma. Amehlo ubona uNkulunkulu. Vula amehlo ubona. Vula amehlo ubona Thank umuntu you, ubona umusa kaNkulunkulu empilweni yakho. Yes. Yithi umusa ufikile. Jesus. Kujona ubone. Enkosi. Vala amehlo. Focus kuNkulunkulu. Yes. And then uNkulunkulu uzenza. Mighty Jesus. Jesus. Hey, Nkosi yami. Jesus. Noma ngicela ukufunda nje ukugcina sisiyangama. Jesus. 2 Corinthians chapter 12. It is a thought. Second Corinthians. Aikale kimi ivusele. Maikale kimi eme. Maikale kimi ivusele. Losi ivusele. Maikale kimi
Jesus. Hallelujah. Jesus. Thanda ukutshontsha usathane. Mm. Utshentshela ivesi semehle ngibhekile Nkosi yami. Nkosi uJesu. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukuvala. Jesus. Ngifuna ukuyovala. Ngifuna ukwenza Ukuvala. ngeke mina sakhulume kakhulu. Hallelujah. Ifawuzwanga eshangazi. Lokhu ngasitwanga anestim. Kuthikana na Xikwembu. Kwazi uNkulunkulu. Kubi wrong number. Awuzokufonela ngokwakhe. Haka bebile miskola retsebi no tla kufonela. Hallelujah. Hallelujah. Let insolo tayena tiyenhle njani? Mohawa ga o dirile jwa. Tiya nedile. O sianele. Ngale sokuthi insolo ta Xikwembu tanele tiya nedile. Yikho lokuthi umusa kaNkulunkulu usanele. Cela ufunde ufe u2 Corinthians verse 12. Chapter 12 verse 9. Jesus. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Ngayo ke nganxusa inkosi kathathu kuba isuke kimi. Okay. Yathi kimi umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezukwami. Jesus. Hallelujah. Amen. Waze wazithandela nebhasela nje. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ali Paulo. Uthi Apostle Paul. Alina xidlava xi ni xanisa hi masiku. Bekade ngineva elinhlupha. Ngokela eka Xikwembu. Ngakutela kuNkulunkulu. Hallelujah. Leswaku xi nga suka. Lengathi ngasuswa leva. Kambe hosi ku vona leswaku ni ta titlakuxa. Ngoba uNkulunkulu ebona ukuthi ngizoziphakamisa. Uma ngabe ngiphele. Wathi umusa wa ukwanele. Hallelujah. Jesus. Nileva kuyahlala leswaku Ngifuna ukusho ukuthi ankarhi un'wanyana ni va great. kwasisikhathi siba greed. Kuni munhu leswi wena u nga ka xona ka Kunomuntu lento kuyo ubuya ngekho kuyo. aku va ri ka swona. Ahalele ukufisa kuba lento yiyo. Kambe a nga swi kumi. Mara akakutholi. Hallelujah. Jesus. Mina ni nga lani ka posisa Mina ulaleyo. kuleso simo. Na reklamara swa ku ingaku ni nga suka ni ya le. Ngiyacomplaina sengathi ngaya lapha. Uthi uJehova la ukhona. Umusa wami ukwanele. Nkosi yami. Nila kuhlawuswa kusimenyana. Ngifuna ukusho ukuthi Hayi umuleni kusikhongela. asike siphumule ukuyikhulekela. Hallelujah. Jesus. Yenta yi. Senzeni? Yumula ku reklamara. Siphumule ukucomplain. Yumula ukhongela. Siphumule Imaka ukucomplain. kusimenyana. Ngoba okunye Xikwembu xi tirhisa swoleswo vuton'wini bya wena. ukuthi kube njalo empilweni yakho. Leswi u nga hi xiswona. Uthi ngendlela oyiyo. Tswalo ti ku yanele. Umusa wakwanele. Tswalo ti yanelile Umusa vuton'wini bya wena. empilweni yakho. Leswi u nga na swona hi leswi mina ni lavaka u va xiswona. Kona kwilo ngifuna ukuthi ube na. Hallelujah. Hallelujah. Xikwembu xi hi pfuna. uNkulunkulu asisize. Tintswalo ta yena ti hi yanelile. uNkulunkulu umusa wakho usanele. Tintswalo ta yena ti hi yanelile. Umusa wakho usanele. Ta yanele vuton'wini byanga. Uyanele empilweni yakho. Yanele vuton'wini byanga. Uyanele empilweni yakho. Yanele vuton'wini bya yena. Uyanele empilweni yalo Yanele yakho. vuton'wini bya un'wana na Empilweni yomunye nomunye. Maka ha swi kota ku ze hi pfuka hi tata Yingakho siyakuvuka size dzunisa. simdumise. Tintswalo ti yanelile. Hi Usanele. pfukela nampundzu hi emitirhweni. Sivuke kusemsebenzini. Sibele imoto. Amachayisi. Siphinde sibuye. Wakho usanele. Uma sifike endlini. Sithela amabhakede anempuphu. Ngoba umusa wakho usanele. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Tintswalo ti yanelile. Umusa usanele. Jesus. Usanele. uNkulunkulu asibusise esikhathini zonke. Mighty Jesus. Tanela tintswalo. Umusa usanele. Ureklamara emvawo. Sikucomplaina. Siyacomplaina nje. Hallelujah. Jesus. Bukurena rikone kai. Isandla sakhe sikhona phezulu kwethu. Uyasiza. Uyasizwa mastay. Kepha thina kwesisikhathi sikucomplain. Uthi umusa usanele. Umusa usanele empilweni zethu. Jesus. uNkulunkulu asibusise. Jesus. Akuna sakudlula lana. Akukho ukudlula lapha.
leswi a ni te leswona le lokhu bekuzele khona a ngapha ku ri ku ta hlaya leswaku bekuzosho ukuthi vungelo ya mahlweni qhubeka ukhuleke tshemba xikwembu xi kona uzwa loko yi ri ku a wu hlamuleki uma ngaba eswikhongotweni swa wena uphenduleki cinca ndlela shintsha ku indlela yokwenza kambisisa leswaku relação na wena chekisisa relationship nonkulunkulu yakho ukuthi relationship yakho kanjani nonkulunkulu haleluya Jesus u tlhela u dyondza ku yamukela ufunde ukwamukela leswi futhi nga na swona loko nakho tintswalo ta xikwembu ngoba umusa kankulunkulu evuton'wini bya wena ukhona phezu kwethu haleluya Jesus xikwembu xi hi pfuna unkulunkulu eka asize hinkwaswo kuko xi konke hi pfune emahlweni asize siqhubekele evuton'wini bya phambili hina hi twa ku vulavula ka yena Sizwe izwi hi nga lakhe. yi cinca Bese siyatshintsha. Siphume emanyaleni. samukela leswi yena hi nyikaka lokhu swona asinika khona vula mehlo vula amehlo vona musa wa xikwembu ubona umusa kankulunkulu vula mehlo vula amehlo langutana na xikwembu ubhekane nonkulunkulu Amukela tintswalo. ukuthi wamukela umusa Leswi yena wakhe ku endleleke tona. lokhu akwenzele wona Hallelujah. Jesus Jesus Hallelujah. Mtlangelile ngiyabonga xikwembu xi hi pfuna unkulunkulu asibusise emasikwini hinkwawo. egameni likaJesu Amen. amen hallelujah